nami, uzube nami, uzube nami uzofika usuku lokugcina. Uzube nami, uzube nami, uzube nami uzofika usuku lokugcina. Uzube nami, uzube nami, uzube nami uzofika usuku lokugcina. Uzube nami. Ingoba inkinga yami sengijwayele izinto zabantu abadala, ingakho usune-stress. Wena iminyaka la kukhahlela nto isilima. Phela ngizohamba ngiyotshela umalume. Wena mfana, ngizokukhahlela mina nginandaba nomalume wakho. Efe siyakala intwana. Samtshela umalume. Wena mfana kade kukhulu. Wemandla, okaze umbone ipopayi. Yini wenzeni? Sevedane washa ugcina ngempama. Manje ngoba ngibona nje ngihamba nomalume wakhe. Khuluma phela. Ha, Yazi first sekuphela 30 minutes ngimlindile bethi uyangena uyangena lutho akafiki lo muntu. Angazi yena mhlawumbe ningamlinda mina sengiyahamba manje. Hhayi ke malume, nani ngiyayizwela. Ayichithwe le nkuku awekho la manzi. Akushiwo kanjalo, kuthiwa akuchithwe la manzi ngoba ayikho le nkukhu. Hayi malume asambeni, idomu lesi. Kwangcono abasekho. Into enifika nomalume wayo. Ih, ngathi inkinga zami seziningi-ke manje. Kumele ngiyovala umakhosi. Ya. Nginesifiso na esilapha enhlizweni yami. Nginesifiso na esilapha enhlizweni yami. Abe nami ngiyakhipha ngikuthengele izinto ezimnandi. Ngabe nami ngiyakhipha inkinga nginayo imali. Nginesifiso na esilapha enhlizweni yami. Nginesifiso na esilapha enhlizweni yami. Ngabe nami ngiyakhipha ngikuthengele izinto ezimnandi. Ngabe nami ngiyakhipha inkinga nginayo imali. Uku iyodwa into engichazayo ukuthi enginakho dala uyakwamukela. Awushintshi noma sekufika obhuti madlisa, awungifihli ngenxa yokuthi anginamali. Eroto bethu. Sho. Uzoze umbone izinhle? Ngimbonile. Umbone phi? La endleleni. Ucabanga ngeke ngakephi? Ngasesitolo. Kade hambile? Cha, sekunesikashana nje edlulile. Uma gijima sengamfica. Sho. Sho. Induku enhle, induku enhle. Awu induku enhle. Hey induku enhle. Sawuboca ukubuza ngamthola umakhosi. Hayibo. Lelo mfana amehlo akho asaboni yini? Uyena lo phambi kwakho. Wena. Ah, kwambuya ibinyanga yezi yazi bese ngikhohliwe. Bengicela ukugqoka inkinga kuyafiwa la. Lelo mfana udo lakho ngathi ngihambisaneke nawe. Ungixolele makhosi nami ngishizwa kungathi inkinga nje angisaboni umncane nomdala. Umntukazana nethonga hayi kuningi nje. Ima kancane ngishintshe ngizobuya manje ngizokubiza. Okay. Mina mfana ungahlali esihlalweni sami. Hayibo mandla osala. Sho sisi sekufikile. Awusasho hambe kanjani izolo? Hey, kubhedile sisi. Ede kanjani? Cabanga ngithe ngifika lapha Popeye ngisathi ngisambingelela vele wabaleka ngena endlini. Hayibo. Cabanga ngama wacishe waphela i-hour laphayana lutho lo muntu akaphumi. Kanti wena ukhona yini umuntu osuke wamtshela mhlawumbe useyazi nje. Cha akekho umuntu sengamxoxela ngale ndaba wena kuphela. Hayibo, pho ngabe bebalelana. Amanda, Amanda phuthuma. Hayibo nangu umuntu azongivala ekhaya bo. Ya Popeye ufunani? Hayibo. Amanda. Amanda. Amanda wathula manje. Hayi ukuthi khona into engiyicabangayo. Hayi ngeke. Kumele ngiyombona Popeye, khona into engifuna umbuza yona. Hey okay, sisikhona isinkwa sisele. Bengisifaka ekhabetheni. Hey okay. Ubelekelani Popeye? Khona ufika la uzofuna mina shuthi wafaka kuphuma ubhuti Smindlu wahilizisana naye ngithe nje ngiphuma mina wawake wena. Yibo, udlulile. Ngempela uhambile waqala udlulile. Eh na kanti nginani? Ngeke kumele ngihambe mfethu. Hayi mfana ngeke sikwazi ukungena ngaphakathi kusekhona into ekumele ngiyiqoqe la ngaphakathi. Okay. Eh kambe mfana uthe yini inkinga yakho? Ngeke makhosi namhlanje kumele ngitshele wena ukuthi yini le ngilethe la mina. Lena mfana angidlali lana uyafuna ngisize noma cha? Kona makhosi ngiyafuna kodwa ngeke namhlanje kumele ngitshele wena ukuthi yini inkinga yami. Lena mfana uzodlala xa ungihambela la mfana. Ngiyadlala shushu ethu. Hayibo lena mfana angisabizwa igama sengumuntu odlozi manje kusamele ngibize ngegama. Makhosi phela nginey'nkinga ey'ningi manje iy'nkinga zami iqoqoshelene kuthi kuqhamuka le ngifike yona ngithi ngisafika yona kube kuqhamuke enye kuphinde kuqhamuke enye sengikhathele nje manje mina. Bathi abadala mfana kuzomele ugeze khona umuthi awuphambanisa manje amadlozi alomuntu owaphambanisela umuthi axabana nawakho manje kuzomele ugeze ngomuthi. Umama Khosi. Konakele impela mfana kodwa kuzolunga. Makhosi phela bengicela ungikweletela lo muthi wokugeza ngizobuye ngikupheshe. Iney'nkinga ey'ningi mfana. Lo muthi uzomele ukhonge ngemali emhlophe ukuze uzokwazi ukusebenza. Makhosi ngineqaba la ngingasebenza lona. Yini manje iqaba na mfana? U-2 rand makhosi. Hayi awunankinga. Imali sokuthatha lo muthi. Mina mfana lo muthi kuzomele usho ukuthi ufuna wenze njani ukuze uzokwazi ukusebenza. Hayi okay makhosi. Hambe kahle ke mfana. Ezinhle! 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 Ugijima lana. Cabanga umalume ubuye egcina bawashela phaqa bakhe. Hawe ma ngibawashaka cela ngiwashela phela sikhukhula. Eh ukubone lokubhampa kabi wena. Hawu sikhona ngele esitolo ke mina ngigijima ngiyobawasha. Bhampa kabi wena. Hawu sikhulu. Let's. Ngithonya isinkwa sebrown. Manje ngisabona Popeye. Okay. Hawu mshana. Hawu malume usubuyile. Ya mshana usunentombi uhamba kangaka. Cha malume ngisavakashela uRodo. Hayi ngeke unamanga uRodo bela ezokufuna nje. Hayibo malume. Bengisalulela inyawo mina. Usunentombi wena. Vuma nje usunentombi. Awungela amanzi mshana wami lapha phakathi. Okay. Labafana laba eh. Sawubona malume. Yebo njani? Ngiyaphila mama, ukuza umtholi Popeye. Ah usangene lapha phakathi ukha amanzi. Okay malume, nginankinga ngizomlinda. Okay. Umshana. Malume. Khona kucela ngaphuthuma. Kuphela.